Abalandi beshana sisiqala lapho igama lomhlengi wesibongo wakambotho-ke. Thanda ukunibingelela abalandeli be-channel yethu esichaza kuyona amaphupho, igama lami umhlengi wesibongo wakambotho. Ngiyaxolisa ukukhuluma ngisheshise kwesinye isikhathi bengabusazi sekwenze njalo. Kodwa into engifisa ukuthi ngiye ngichaze lapha, ngifuna ukuchaza amaphupho lapho uthola ukuthi khona kunabantu abasuke befuna ukuganga ngawe noma bafuna ukukuthwebula ukuthi uzophupha maphi amaphupho. Okokuqala uzosibona ujahwa inkomo, leyo nto isitha leso sisuke sifuna ukuganga ngawe noma ingayiphi indlela, kube kubi kuwe kube kuhle kuye. Okokuqala iphupho lokuqala lelo. Elesibili uzoziphupha wena bekugunda izinwele, so sibagunda nje basuke beqeda amandla akho ngayo yonke indlela befuna ukwenza le mikhuba yabo basuke befuna ukuyenza kuwena. Uzoziphupha ulala nomuntu wakini noma usihlobo sakho, basuke bethatha isithunzi sakho besebenzisa ngalento asebeyikhandile yafana nesimo sakini. Bayenza lapha ngemuva imikhuba yabo le, benza ukuthwebula isimo sakho. Ngasikhathi benze leyo nto uzibona usulala nomuntu wakini osuke kuyini lento, yiloku kuganga abakwenzile abakufanisa nawe ngale. Mase uma umuntu wesifazane bazothatha isibeletho, ngesikhathi ulala nabo isibeletho sakho lapho usuke sidleka-ke. Uphinde futhi uphuphe izibangwa, inqwaba yezibangwa, amaphupho ayizibangwa. Isibangwa ile nundeka eke ihambe odongo, uthola ukuthi ziba iningi ey'ndongweni, ilwane njengalezo. Leyo nto uzoyiphupha. Uma ungayiphuphanga ikuvakashele njalo ngey'khathi zantambama uma ulala, uzibona nansi lento ikhona, kusuke kukhomba khona ukuthi basuke bezama ukuganga ngawe. Uma ubona nje amaphupho kanjalo, cela nje uzame ukuzenzela umthandazo, ucele uNkulunkulu akuvikele kanye nedlozi lakini uncenge ngaso sonke isikhathi, ngoba basuke bekhombisa ukuthi hlale kuvuke izitha ezisuke zifuna ukuthwebula wena. Uzophinde futhi uzibone uzibuka esibukweni. Uma uyibuka esibukweni nje uzibuka uphenduke, usuke kuyisimo leso sokuzama ukuthi bayakuthwebula ngane kwethu, basuke befuna ukuthatha isithunzi sakho. Uma uphupha lamaphupho, thandaza impela, uxoshe isitha, ulwisane naso, ngoba lowo muntu uma ekhombisa amaphupho kanjalo akakuyeki. Kwesinye isikhathi izibankwa futhi uyazibona sigcwele nasegcekeni nakephi, okusho ukuthi kusuke kukhona ukuganga kwangempela. Zama nje lonto ukuthi uyilwisane nayo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye uyayiphupha lento yaphupha lento, usewumuntu ohlale anqanyukelwe umoya, asabe nokulala. Ubona ukuthi umoya ngathi ufuna ukumphelela. Zinjalo ziningi izinto abazenzayo bafethu, nigade kakhulu nabantu besifazane. Ngiyacela ukuthi umuntu angaveli nje ayithole ezizwana nomuntu ngenxa yendlala. Ungazwani nomuntu ngoba uthi wena ufuna akwenzele izinto, zenzele wena. Lokho nakho akube okuzokwanelisa. uNkulunkulu mengakakhumbula ukuthi akuphe okwakho, hlala kini uzikhele imfino yakini, uzidlele nophuthu lakini. Leyo kufuna leya yinto ongayisebenzelanga, ekugcineni kosuku uzokhokhela. Uzobe usuphupha lezi zinto, sekwenzeka into ey'ningi, sengena abantu bakini enkingeni. Ngiyacela ukuthi bafowethu umuntu azame. Lento lamaphupho lawo ngiyawaveza ngoba uyatshelwa, kodwa uthola ukuthi umuntu akanakile ukuthi kuzohamba kube khona abantu abafuna ukuganga ngawo. Ngiyayicela ngani zakuthi lento ukuthi sike siyinake. Uma uphupha nje lamaphupho engiwabalayo, vuka emaqandeni, zibheke ukuthi uhambe nobani lethu, zibheke ukuthi ubukhuluma nobani, zibheke ukuthi hayibo ngase ngihlelwa amaphupho kanje. Yabona, zikhumbula ukuthi konje indaba engiyixoxile ngixoxele bani, kwase kuba khona into kanje. Ngoba abantu bahlezi bephendukelwa zinhliziyo, abantu basenkingeni, abantu la minyango. Kunabantu abaphilayo behamba ngey'nyawo kanti umuntu akasaphili. Yayizwa loo nto? Akasaphili. Ngobani? Iningi lethu sithanda izinto ezinhle kakhulu ngenkani. Sithanda izinto ezinhle kakhulu ngenkani, ngendlela yokuthi umuntu uzancamela ukudayisa lo mphefumulo awubolekwa uNkulunkulu, awudayisele ukuthi ufuna ukuba ngcono empilweni. Impilo yalapha emhlabeni, zonke lezi zinto esizifunayo, ngifuna lokhu, ngifuna le mali engaka, lento awungeni nayo ebhokisini. Ngela nje uwedwa ufike ngisho bengayifaka phakathi. Ngisho bengayifaka bethathe zonke lezi zinto kade unazo beyifake phakathi. Okusalayo ngeke uzobola phansi emgodini lapha. Masubolile wena uzohamba nje umoya uwedwa uphumele ngaleyo ubhekane ney'nkinga zakho zamacala. Manje bafethu ubhekani, gadani, uyaneliswa into onayo. Khona uzokwazi ukuthi uNkulunkulu akukhumbule, ukhalele uNkulunkulu kunokuthi ukhalele indlala yakho ikuthathe ikukhiphele ngaphandle uzungene enkingeni. Yabo, yebo bona akusikona ngaso sonke isikhathi abantu uthola ukuthi umuntu useze wajolela indlala. Abanye kuyenzeka uthola ukuthi umuntu bamqondile vele, yabona, naye angaboni.
Kodwa nje basobhani bafowethu, zikhona lezi zinto ziyenzeka. Kwesinye isikhathi ngeke ngifise ngisho ukukhuluma izinto zibe ningi kakhulu, kodwa mase ngibuye ngibheka isimo sokuthi vele phela emhlabeni kufanele sihloniphane, into yomuntu ufanele uyihloniphe. Kodwa wena osuke ungazi ngayo kufanele uphaphame uqaphele ngoba ziyenzeka, zikhona. Cela ukuthi ngime lapho namhlanje, ngizophinde ngibuye nelinye iphupho futhi.